samukele our first speaker, Mfundisi wala ekhaya Shadelo nonkosikazi. Uyaseva la ekhaya under the leadership of the Archbishop. He is my brother in the Lord. Bazalwane, ngiyacela simamukele njengesipho ezoshumayela phakathi kwethu adlulisa umlayezo kaNkulunkulu. Mfundisi uThalente Mbongo, ngicela sishaye izandla kakhulu. First of all, I'd like to greet my father, Bishop T.E. Madlopa, Simshali Zandle Nkule Kamilika Jesu. Amen. Bingelele my senior pastors, Mfundisi Ngiba, Prophet Nkomo, Simshali Zandle Kamilika Jesu. Bingelele Mfundisi Mbongwa, hallelujah. Msabingele the sons of the house. Kamilika Jesu, my elder brother Simshali Zandle Nkule Kamilika Jesu. Sibingelele uhost wethu co-host uProphet Nkaneni Simshali Zandle Nkule Kamilika Jesu. Sibingelele abafowethu amangizotha ama colleagues ngoba sinabo kulomsebenzi wanamhlanje sibashaya izandla abafundisi ingcebo zikaNkulunkulu Kamilika Jesu. Sibingelele worship team, sibingelele ama sound engineers, sibashaya izandla abazalwane Kamilika Jesu. Abadlalelayo sibashaya izandla nabo eGameni Jesu. Sibingelele umkhokheli, sibingelele abazana bonke nefamily yami ikhona, umama ukhona, usisi wami ukhona. Ngicela uyishayele izandla nje ukuthi ukhona, siba appreciate nabo eGameni Jesu. Amen. Omngaphambili ke nguThalente Mbongwa, Mfundisi Mbongwa njobe seshilo mfowethu. Kaniwe nonkosikazi ungwesifazane uyedwa. Amen. Sine ndodana ina 9 months kule nyanga. Hallelujah, sibuse ngayo uNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu ngobaba wethu baba uBishop. I'm standing here bazalwane, I can safely say ngasho nje ngokukhulu ukujabula ne pride. Amen, ukuthi I have a father. Ngikhule mina ngingenayo ubaba ngaphikwa. Hallelujah. Ubaba wathi nje no, I'm a bastard son. Hallelujah. Akangazi chivazi igama lama wami. Amen. Praise the Lord. But ngimlaba zalwane ngingayazi lento ukuthi ubaba yini. Amen. Ngasindiswa uNkulunkulu wangisiza. Amen. But I can say now through our interactions nobaba ukuthi he is a father. Amen. Sengiyazi ukuthi into kuba ubaba yini ngoba sengubaba nami. Amen. So asimshayele izandla basim appreciate again egameni lika Jesu. Amen. Asingeneni bazana ezweni ayiseku isikhathi sesihambe kakhulu njoba kwelokuqala angifuna abafowethu nabo baze bampintsheke kwesaba isikhathi. Amen. Bengithi ngizohlabelela kodwa sekuhlatshelwe kakhulu. I'm a worshipper, ngiyakuthanda bazana ukudumisa. Amen. But nje ake singene into the word of God. Amen. Sizovula in the book of Luke chapter number 23 verse number 34 is lokuqala litholakala lapho lithi, then Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. Ngiliphinde lelo verse lithi ke, then Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. Hlamba sifundele wesiZulu egameni lika Jesu sihambe sonke. uJesu wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Ake sikhuleni sonke. Baba, izwi lakho leli liyaphila namandla, liphefumule nguwe, linguwe isibili. Sisazo kulungu namandla sizokhuluma ngezwi lakho. Lembule Nkosi ukhulume kwenhliziyo yakho
usibuyisele in the right position with you in the mighty name of Jesus. Amen. Lasifunda khona ke bazalwane, siyambonga umfundisi usiyamcela ukwathi ukuyenza iintroduction kancane wenza ukuthi mina ngingabi nalomsebenzi ukuthi ngilande inkantolo. Amen. Ukuthi wahambe inkantolo engaki mhla before azabethelwe. Indaba yami ngiqala nje la esesesiphambanweni. Praise the Lord. Esesebethela ngisabuyele emuva yokuthi kwenzakalani kuyinkantolo. Amen. Ngoba I think ukukhavile lokho. Amen. Now zimbali izinto that I want us to focus on mase ngihlala phansi. Yokuqala ngifuna ukuveza the history. Amen. Is setting ukuthi konke lokwenzeka in what time. Amen. Number 2 into engifuna ukuyiveza, ngifuna ukuveza i-identity kaKristu ukuthi uJesu, who is this person kumuntu ongamazi uJesu ohlezi la, ngoba I believe kwinkonzo kanjena yila se reflector khona as the church ukuthi kwenzakalana on the cross. Kunabantu abangakaze bezwe ba introduce kuJesu, abangazi bamamukela uJesu basindiswe. Lawo bantu it's an opportunity that when we reflect sibheka esiphambane ukwenzakalana asibone na isidingo sokuthi athathe uJesu asindiswe. Amen. Then ke okwesithathu sengiclose ngizobe sengiveza ukuthi ke the significance of the words uJesu ayewasho ukuthi why thini muphu umyaleza weushiya nathi uma izolala esiphambanweni. Ngoba oftentimes umuntu mesezoshona ngisho kuthiwa benamagqubu ezonda kangakanani kodwa meseshona kuba ne self reflection, abheka into ezibalekile, abheka amaphutha awenzile, akumela walungise, akumela abuyisane nabantu akade bambene nabo amagqubu, angafi esanabantu azondana ngoba usuke selungisa indlela yakhe ukuthi is going somewhere, is living this earth, usiya kwizwe lama spirits, izwe la khona amagqubu engangeni khona. So that's where I'm closing. Amen. Now let's start khona ke in the first part, the historical background. You find ukuthi uJesu the story of Jesus ukuzalwa kwakhe, uzalwe wazalwa to the Virgin Mary. Ngamamazi kwenzeka isimanga la khona kwafika ingelosi yathi wena ishu Maria owayithembise ukuthi uzoshadana noJosepha kodwa bengakathintana ngoba umthetho wakaJuda babe ngoba kuyisizwe sikaNkuluNkulu babehamba ngomthetho kaNkuluNkulu ukuthi akwazi ukuhlangana intombi nensizwa noma kuthiwa seyikhokhiwe inkoma noma sebephakanyisiwe kodwa bakwazi ukuhlangana bengakahlanganiswa ngokomshado. So ngamamazi zazi iningi intombi ngalesa sikhathi ngoba bakhuliswe ngaleyo dignity ngokusaba uNkulunkulu. Ingakho ingelosi meyifika ithi wena owesifazane ofumene umusa kuNkulunkulu. Why ufumene umusa? It is because iningi intombi uNkulunkulu ebengehla azongena aboleka isibeletho sazo azohlala akhe phakathi kwaso, but he decided to choose this woman Maria ukuthi angene kuye mase for 9 months athwala uNkulunkulu. Amen. So that is the first part. Now umezala uzalwa estabelini seyimbongolo uyakhula. The Bible says he grew in stature, he grew in the spirit. Ngoba kubalekile umzalo wena ungakhuli ngokwenyama kuphela kodwa ukhule nakumoya ube balanced. Now lithi iBhayibheli wakhula ke now this time la uJesu akhulela kuyo kunenkosi yakhona uHerod, and ngokuzala kwakhe baningi abantwana bafa ngoba kwafika at the Magi kwafika kuthiwa ama-Magi ama-astrologers, kings from other places abona the star from afar ukuthi khona ozozalwa azalwe inkosi. Ngamamazi ubukhosi he did not inherit kodwa uzalwe nako. Then ukuzala kwakhe kwafaka ihatred kubukhosi obabukhona kwabindangerisha ukuthi if there is a king that is born lobu bukhosi bangeke ngisakwazi ukudlulisela einganeni zami ngoba ubukhosi buya inheritwa ngokwe bloodline ngokuzala ukuthi ngizela I'm the firstborn, so ubukhosi kuzobobami. Now this king is on where izalwa because it was he was a threat to the establishment.
Now lithi ke iBhayibheli ke number 2 ngaleso sikhathi uIsrael ngenxa yokubona uNkulunkulu was taken over wanikela to the Romans. Now the Romans babe abacindezela abahlukile babengafiki babulale baqede yonke into mase beyangena bathathe over kube empire of Rome. At that time uIsrael uRome was the superpower ephethe umhlaba wonke.